Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke fune indaba ke ithinto ezama telenovela. Before nje ngihlale kodabeni, cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Namhlanje ngiphetheke indaba ezibhlungu, indaba ke ithinta itelenovela edlala lapha kwi-DStv kuMzansi Wethu, uSibongile and Dlamini's. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ezinyangeni ezedlule ngakhuluma ke ngoSibongile and Dlamini's, indaba ke zayivelile ukuthi ke bazothatha ke production break ngaze ke ngakhipha ivideo. And ngiyathemba ukuthi ke ababukeli bayibona ke lezo indaba and indaba ke zazibhlungu kubona ke abalandeli baSibongile and Dlamini's. And asivelanga ke izathu ukuthi ingani ke bezothatha ke production break for yena ke uSibongile and Dlamini's. So sekunendaba ke lambukeli ezintsha evelile, indaba ke ezibhlungu eyivezwe uMzansi Wethu, baveza ukuthi ke uSibongile and Dlamini's ngeke sabuya for isizini entsha okusizini 3. And babeke sebeveza ukuthi ke yena uSibongile and Dlamini's uzo replacewa ke itelenovela entsha ezoqala ukudlala ngawo lapha uJuly kuona kuMzansi Wethu ngo6:30. Igama ke le telenovela entsha iHomecoming ngiyobuya ke mbukeli ngizokuchazela kahle ngayo. Indaba ke impela ke lezi zibhlungu ukuthi ke uSibongile and Dlamini's ngeke usabuya for isizini entsha, and lokhu kuchaza ukuthi ke uSibongile and Dlamini's kuphelile ngawo ke lapha kuMzansi Wethu. Njengoba kwakuvelile ukuthi ke bazothatha ke production break, lezo indaba ke impela ke seyishintshile, ngeke ke besabuya ke totally kuona ke uMzansi Wethu. Indaba ke zibhlungu lezi mbukeli ade ngiphathele zona zinjalo ke, cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.